Induku wayemkhulumbazo msizi ka-Isaac kaWilson Moshoetsi. Uma uphethe induku ubogawula ubheke insizwa. Induku ingumuthi, umuthi awumbiwa ndawonye, nezinduku azikhiwa sehlahleni esinye. Eyethu induku iyimpande yethu. Uzibambe ziqine nsizwa, izinduku azifani. Enye induku yakhiwe ngesihlahla somsimbithi, enye ngesihlahla somtholo, enye ibuya ezweni laseTire naseSidoni, enye yakhiwe ngembuya nesihlahla se-okhi nephayini. Eyethu induku ingumuthi omkhulu oletha umthunzi wabakhosele kuyo. Eyethu induku inothile, eyethu akuyona induku yombangandlala. Eyethu induku ibuya kude, sayigawula ezizweni lapho abadala babefihle khona emqubeni. Induku yethu ingumhlahlandlela, ibhula amazolo, ibhule umlilo. Thina singomagadla siguqile, abantukazana begadla bebaleka. Thina singomabhula ngenduku, abafokazana bebhula ngamathambo. Eyethu induku yamaqhawe yashiya obaba ebandla. Thina sibuyisela induku ngenduku. Singayifunda induku yakho, kodwa ngeke sikushaye ngenduku yakho. Thina siyayivuma induku, siyayihlonipha. Zike zakhala, zasinetha, nawo umzimba umidwayidwa ugcwele imivimbo nezibazi. Lapho sibuya khona siyazi ukuthi induku ayiwakhi umuzi. Thina sishaya ngenduku yethusi, Eyethu induku ihlala imile njalo. Induku yethu isihlangu sethu noma singakuvikisa uvike ugoqane siviliyele siqhumise induku sisho sithi ivume wethu eyethu induku akuyona eyempi eyethu induku eyokungcweka induku yethu akusona isikhali induku yethu siyiphathisa okwezikhali zamantuku. Eyethu induku iyintonga yobukhosi, kuhle kwenkosi uDavide, induku yethu iyintonga nodondolo lwethu. Kuhle kukaMose sashaya ngayo idwala kwaphuma amanzi, sashaya ngayo ulwandle lwavuleka phakathi. Kuhle kwenkosi uShaka eyethu induku sayiphonsa olwandle, ulwandle lwayibusela kithi. Kuhle kwenkosi uShembe eyethu induku sadoba ngayo umugqa ukuba ulwandle lungachithekeli emhlabeni. Thina sangena emfuleni singaphethe lutho, saphuma siphethe isibane esivuthayo, induku eyomile, nogwayi oshunqa intuthu. Abafazi namadoda bebhekile ngasosebeni lomfula, babhema bakholwa. Eyethu induku iyimbazo eloliwe, thina siyayazi induku, siyayihlonipha, siyayivuma induku. Induku by Mkhulumbazo, msizi ka-Isaac kaWilson Moshoetsi.